Ngize nendaba allegedly wengane zakwethu sibuya kude. Sibuya kude bafowethu. Yazi namhlanje sihleli kumnandi sinethezekile. Sisemkhontweni sibahle nje. Sibuya kude. Yazi ngiyakhumbula last year namhlanje i-defense esasishaya bafowethu sishaya omunye u5 ungasuki phansi. Abantu bekhuluma izinto ezihlukehlukene, amafomu uthi hey amafomu lawa sifaka u10 rand kuma link esingawo. Bekhuluma yonke insambatheka le. Bethuka nobaba. Uyabona unyaka ka2024. Hayi bafowethu. Bekumnandi kodwa kuke kwababhlungu. Amakhoti eswahambile. Ngiyakhumbula at 1 point sithi 3-0 iscore. Sibadlisa ngamaphayipi. Ngoba babefuna ukwenza into engekho. Uyabona bafowethu kumele siqonde lokho ukuthi thina njengoba sijabule kangaka sijabulela ukuthi akunamaketango kwaMK. Uyabona sesihlala iminyaka bafowethu sithi ANC. Akukho ANC ekwenzile. Ngaphandle kokuhlukumeza abantu laba abangathi basesayidini labantu kakhulu. Siyakhumbula noMamwini ukuthi bamhlukumeze kangakanani uMamwini. Bamhlukumezile uMamwini bafowethu kwagogo bamhlukumeza. Wazwahlukumezwa nabafundisi. Obishop abakhulu. Awungane zawethu. So ubamncamalala sekwaba insaba yavukela ngomchilo wesidwaba ukuthi hayi wonke nje umuntu eyitapela lapha kuyo kodwa lokho emile. Umntaka mamzobo uthi hayi ngiyindawo. Intando yomuntu angeke yenzeke kokwenzeka kaNkuluNkulu ngoba phela yena ukhethwe emazulwini ukuthi akezela emhlabeni ke ebezezosiza thina esinganamandla ukuthi siyisize ukuthi sitakuleke kulolu taka esikule sifakwe kiyo yileli qembu lakwaGreen. Safa kwakudala ke ngane zakwethu la sikhona. Hlale ngisho lento le koClever ke baye bekhuluma umsangano uma bengena la kuma video wami. Kodwa ngihlale ngisho lento ukuthi ngisho ningalanda uDonald Trump phesheya okanye nilanda uPutin nizomenza upresident wangale kwaGreen. Zonke lezi ithembisa abake bayithembisa nina. Ngisho ama policies lawo kuba neconference enkulu khulunywe khulunywa kuze kushiwo the only thing abake bayizama is step aside bathe sebeqedile futhi nakhona ngalabantu laba bebekade befuna ukubakhipha ngase step aside ayisekho le yanto step aside ayisekho le yanto le. Ngiyazi ukuthi bakhona abanye nje emva kwale theme esikuyo ezobe ingasasebenzi le yanto step aside. Kwakufuna nje ukususwa abathile. Ngithi mina ngisho ngalanda uDonald Trump futhi okanye nilanda uPutin angazi ukuthi ngalanda uTraore eBurkinabe angeke aza implement anything lapha kwaGreen ngoba iANC ayiziphethe umthetho ayizishayeli inquma ayizithatheli yathathelwa labantu laba bahleli lapha nje ukugadela laba besicindezela umnotho wabo qha. Uma kuza umuntu angathi uzobanyakazisa nje bamhlasela bamhlala ithonto. Ngakho ke ngane zakwethu thina siyajabula siyabonga siyanconcoza siyabonga kubamncamalala into enhla senzele yona. Ngithi nje kuwe bamncamalala awukhula khulu uzube nezinye lilodwa ngalento senzele yona. Wasikhumbula thina esinenhlanhla ukuthi siyibone into yethu. Wasikhumbula wasenzela ikhaya MK. Ngithi ke ngokukhethekile bamncamalala ngikufisela amaholiday amahle no-New Year omuhle. Ebese ngifisela nonke bafethu ungakhethi nje ama-MK nonke eyofinyelela kubo le video. Nginifisela nje uKhisimusi omuhle kanye nonyaka omusha omuhle. Niphile nonke ngane zakwethu niphephe engozini nasengozini zemigwaqo nje njengoba zixhaphakile. Nazi nezimvula ziyana ngithi phephani ngane zakwethu siphinde sibonane futhi nango2025 ngoba mningi umsebenzi osihlalele thina kwaMK ngo2025. Sisazosebenza
ngoba silungiselela ukuthatha amawadi manje. Into esiyilungiselela ayisekho enye. Ngiyezwa abanye abakhuluma izinto ezinegative bacabanga ukuthi sizokhathala ngesikhathale thina. Khani sogijima mo. Ngiyanitshela kulindeleni lokho ngonyaka ozayo ngane zakwethu. Nawe ubusukhathala manje. Sizokuphusha la ngemuva sithi hey isende lendlela. Asaphi. Injalo nje ngane zakwethu. Ingene kahle konyakeni omusha nonke ngane zakwethu. Ngiyanicelela nonke ukuphila. Nezidalwa zakini zinihlenge noNkulunkulu anigcine. Yilokho engicela ngane zakwethu. Siyabonga. Siyabonga.